Sanibonani guys, igama uNqobile niphathele amazwi lami eyithonga ngomhla ka-18 February. Hi-ke guys, namanje-ke uNtanzi beNozama noPhinda basendaweni-ke yobumnyama abazi bazophuma kanjani. Usho kahle-ke uPhinda ukuthi yabona kodwa baba, makunje bengicabanga ukuthi kumele siqhamuke neplani. Eyi, kwaba inyathelo emsileni. Wathi uNtanzi, iplani thina sonke la kumele siqhamuke neplani. Wathi umuntu kumele aqhamuke neplani la wena. Khumbule phela ukuthi sikulolu nxushunxushu la kungenxa yakho. Uyazi phela wena ngikunikeza umsebenzi olula kabi. Ngathi hamba uyokwenza isiqiniseko sokuthi uSanele akayihambisi le ndaba. Wenze njani wena? Kuyimanje vele la sikhona ngenxa kanyoko. Uyena lo ohambile uvula umlomo wasiqhatha. Manje uthi thina sonke sibe neplani. Wabe sisukuma uNtanzi wakhipha isibhamu wasikhomba kuphinda ekhanda. Wathi, yindaba wena ungaqhamuki neplani, Uyazi umfowethu uMduduzi ngiyamkhumbula ukuba ukhona la ngabe kade siqhamukele neplani. U-useless wena mfana. Hawu Zama wabona ukuthi ngeke. Ubaba wakhe-ke manje ufuna ukumudla mkhafule uNtanzi. uNtanzi nje ufuna ukumudla mkhafule nje ngaphandle uphinda. Wamkhuza wathi, Msangula, ehlisa umoya. Wathi ngwehlise kanjani umoya? Uyabona ukuthi lo mfana yakuganga lo mfana. Usimoshela isikhathi. Asinasikhathi. Asikho isikhathi. Uza siqhamuke neplani. Iphi iplani yakho Phinda? Iphi? Hayibo guys. Uzama uze wamane wasibamba isibhamu. Uyena osehlisayo isibhamu ukuthi nje uNtanzi angamqhakazi uPhinda ngoba kuyacaca ukuthi kuyothi kufika amaphoyisa laphaya beboshwe bebawu-2 bengabe u-3 ngoba-ke kushuthi uPhinda uzobe phela engasekho emhlabeni esebulawa uyena uNtanzi. Akupheli-ke lapho guys. Ngapha-ke uNtanzi umane wabona ukuthi ngcono acule ey'nkambini zikaFaro. Wathatha nje ibhodlela lonke likagawini walibeka eduze-ke kwemephu leya lapha eMozambique kanye nesibhamu sakhe waqala walihoqoloza ibhodlela eyedwa qwi. Hhayi Uzama ubonile ukuthi hayi cha, akufani noyise-ke lokho. Wangenelela wathi baba, mosukuyenza lento oyenzayo. Wathi Zama ngiphelelwe mntanami. Wathi baba, sisazoqhamuka necebo ngiyacela. Ngicela ungayenzi lento oyenzayo. Hhayi wanyipha uNtanzi. Uzama wamane wathatha ibhodlela walisusa walibeka kude noNtanzi. Waqeda wambamba izandla. Wathi baba, sizoqhamuka necebo. Mosukuyenza lento oyenzayo. Hhayi nangampela-ke guys, uPhinda beNozama bathe besindawonye futhi. Washo uPhinda ukuthi yeyi, yabo yena akasazi enze njani manje. UMsangula lo bamthembile ulele emini kaBhabe bade. Umuntu okuyena ofika njalo namaplani. Usho kahle ukuthi yazi phela ubaba uyena owayehlezi njalo engitshela ukuthi ngenzeni. Mina ngiqhamuke sengidlala ngesibhamu. Manje uyena othuma mina ukuthi angiqhamuke neplani. Angiqhamuki mina namaplani, ngiyathunywa kuthiwa ngenza ukuthi angenzi ukuthi. Manje ungenzisa into engingayazi. Amaplani angikwazi ukuqhamuka namacebo mina. Wathula uZama. Wathi yazi kodwa la Zama ngiyacabanga. Kunganjani vele yena ubaba uMpangazitha amane nje akhulume nabo labantu. Wathi abawuba. Wathi hayi Zama, ngisho amaphoyisa phela. Wathi athini kona? Wathi amane athi ucela ukuyinikela yena. Ebese thina siyasala ngaphandle. Wathi uthini Phinda? Uzama ukudayisa ubaba? Wathi musu kuyibuka ngaleyo ndlela Zama. Wathi vele uyabona Phinda, mekuthi inhloso yakho ukudayisa mina nobaba, itshela mfanami uzoyikhotha imbenge yomile. Wathi hayi Zama, yabona mekuboshwa uMpangazitha kuzobe sisasele thina ngaphandle. Singakwazi thina ukuqhubeka nomsebenzi sigcine simkhipha ejele. Wathi ngithewe Phinda, mekuthi ufuna ukusidayisa sinobaba uzongithola kahle. Wabona-ke uPhinda ukuthi vele la ekhaya ucushiwe, impilo yakhe ilenga ngokotini kanje. Noma yini aqhamuka naye eyiplani bambona sengathi uzama ukubadayisa. Uyisitha guys, emini kaBha akasaboni nanokubona ukuthi usafe ukuthi alale naye uPhinda. Uselale evula ihlelo lodwa ngoba hhayi uNtanzi ufuna umuntu azobhodlela kuyena and akeke abhodlele phela kwindodakazi yakhe. Mefuna ukuqhumisa isibhamu ahlabe esenyameni uzohlabisa kuyena uPhinda kuqala ngoba vele uyazi ukuthi akamzali. Ngapha-ke bandla noma mfethu ngathi igazi liyamtshela. Uloke nje uthinte njalo umgexo lo uPhinda amthengela wona. Ebalisa ngengane yakhe eyibuza eyiphendula ukuthi wabhedaphi ekuyikhuliseni ngoba phela uma eyitshela yena uthi
wamnikeza zonke iy'mfundiso okumele amfundise zona onina phela. Kodwa yini kahle kahle le onangayo ukuze uphinde agcine ephenduke ebe yilesi silwane lesi esilawulwa untanzi kangaka? Eyi guys, kumbi. Kubi guys, kubi. Asazi-ke ukuthi-ke iyoza la nkomoni uma kunje. Ngabe ontanzi bazoqhubeka nokuqinisela bebe namathemba ukuthi khona umuntu ozofika abakhiphe kulolu bishi lodaka, noma utanzi uzoyithatha i-offer kaphinda asale esey'nikela emaphoyiseni ukuze bethole isigwebo esithe ukuba lula. Siyobona kuMazwibela alandelayo guys ukuthi iyoza la nkomoni. Aphela lapho-ke aMazwibela namhlanje. Ningakhohlwa uku-subscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela aMazwibela eYitonga ngomhla ka-18 February. Hayi-ke guys, namanje-ke uNtanzi benozama